siphuthumeni kwelinye iphupho elilandelayo futhi ke. This next dream, she dreamt of a ceremony where her mom and her dad began fighting, causing her to leave and return, followed by the police. Ingabe ichaza ukuthini leli phupho? Asike silalele. Hello everyone at studio, hope you're all doing well. Pastor ngicela ukubuza mangaba uphupha ngathi kunomsebenzi kodwa kulomsebenzi kukhona ubaba noma wakho ngathi bayaxabana kule ngxabana bengathi wena uyaphuma musubuya ubuya ulandela amaphoyisa ngasemva ngathi amaphoyisa ayakulandela azongena la ukhona kodwa Pastor nazi inkinga ngabe ichaza ukuthini ke le? Asenza nje uphupha la ngathi kunomsebenzi ubaba noma bayaxabana. Umsebenzi esinye uvame uma ubona umsebenzi icaba khona umsebenzi wesinto yabo. Loyo uvame ukhomba ukuthi kufanele wenze umsebenzi wesinto yabo. Kodwa abantu mabexabana uma ngisho ifocus yethu sibheke exabaneni kwabazali. Uma abantu bexabana ngaba abazali noma abanye abantu. Lokho soyokhomba ukuthi kukhona into esichitha yabona. Esuke ikhona lapho lawa nje befakwa yabona ichitho kweziba kayithu kuyenza kube isichitho esuke siza ngenxa yabantu abangalungile saba khona isichitho futhi esiza ngezidalwa yabona kusho la kodwa sikhona isichitho ngenzeka sivela kubantu noma sivele ezidalweni kodwa njengoba sekubuya sibuya nesimo samaphoyisa ke khumba ukuthi abantu bawuthatha njengezidalwa so kusho ukuthi lento ikhona ukuthi makukhona into ezichithe engenayo noma engabe idalwa isidalwa esibi esingalungile noma abantu kodwa kuba khona isidalwa esingenelelayo yabo esihle yabo so amaphoyisa angene ngokuthi azoxazulula lolu daba lo ukuthi amaphoyisa njengoba siwathanda njengezidalwa kungakhomba intervene kwezidalwa zalabantu makuthi kukhona into obuthakathi noma kukhona isidalwa esingcolile esuke sidunga lobudlelwane yabona so singasho ukuthi mhlawumbe uphawu oluhle impela ngoba kugcine kungenelela amaphoyisa yabona hayi ke izwakele mama kuthiwa ke uphawu oluhle ke leyo buya ku pastor weni ngase siphuthumeni kwelinye iphupho elilandelayo futhi